Sanibone. Ninjani? Ungathini mawuthi uyavuka ekuseni uvele kube khona umuntu othi ukubonile engazange aze akubone hlobo nhlobo. Akhe nje isitori sokuthi ngimbonile ubegqoka isikhibe esimnyama udlulelana. Abanye abantu baze bakholwa ukuthi ngempela ukubonile. Asidluleke kuloko ngoba sikho kuloko. Niyabazi abantu emhlabeni bayayikhanda into engekho. Umhla ka-9 next week ngoSaturday kusuku sizobe siseshaka endaweni ukhishaya moya iholo izobe ilapho eduze kwakhona. Sizobe sinenkonzo yokubonga unyaka lapho sobe sikhokhola uNkulunkulu sibonga uNkulunkulu ukuthi usigcinile. Nawe siyakumema ukuthi ube khona kunye nathi kuleyo nkonzo. Into esifisakho ukuthi uma uzoba khona faka ingubo emhlophe. uNkulunkulu uzokubusisa wena nomndeni wakho nayo yonke into yakho nayo nosazoba nayo. Amen.